Sikubingeleleke futhi once again ohlelweni The Everyday People Show. Gama lami ngubhekana umsuthu wakwaZungu. We are back again with another one. Njengenjwayelo yazi ke as usual hlezi kuphathela abantu aba interesting ngolimo oluhle, abantu abenza izinto, abantu ababhizi emhlabeni. Njobuzwa nje nogama lehlelo kwi Everyday People Show, abantu ba everyday la besikhuluma ngabo. Ungakhohlwa ke to actually subscribe and share nabangani bakho nabantu ojwayele nabo, so that they can also see this video esiyenzayo njengamanje. Shilo ngathi namhlanje angihambi ngedwa as usual. I'm always with someone interesting. La duze kwami ngenkulu inhlonipho na enkulu kuyithoba nangokuyiqhenya ukuthi finally ngicine ngakwazi ukuthi ngihlale naye phansi ngikhulume naye sixoxe about everything esingaxoxa ngayo njengamanje. Nginengqalabutho la eduze kwami makuthi ke umlandelo omculo eNingizimu Afrika, umlandelo omculo KZN. If umlandelo omculo wesitatamiya kakhulu, definitely know ubaba umkhize wenkokhelo abafana beKholenza. Yona simphetheke namhlanje iKholenza abafana benkokhelo. Ezinye zezinto engifuna ukuyibuza lezo ngoba ziyadida ngazi noma inkokhelo abafana beKholenza noma inkokhelo abafana beKholenza. Yena simphethe la sizakhuluma naye uzosichazela zonke lezi zinto esinembuzo ngayo mayelana nenkokhelo, mayelana naye as a person, because inhloso ukuthi simazi simdocumente azi ukuthi ubani, because simazi nje energy stage, i-energy yakhe engashintshi namanje sekhulile ngake i-energy yakhe ayishintshi. Baba Mkhize, asikubingelele sikwamukela ohlelweni. Manzini Baba ayisungethulile mntanami. Yeah. Lokhulumayo ke uVictor kwaMkhize weqembu labafana benkokhelo kuthiwa ke umfasicitha Mthombo ke lo. Awusuka nini madoda? Uyazi nasesikhuluma ngokuthi manzini kukhona umuntu ozelwe ephiwe. Yeah. Abantu kufuna bakufunde kuloku engizokuchaza. Umsindo nje wokubangwa ngegama lami wabangwa ngingakafiki kulomhlaba. Ngisesesifini sikama. Ngoba abakhulu abashumlando wami bathi uma lokwaseqedwe inyanga ezu12 sekuyoba inyanga ka13 engasakwazi ukuhamba. Hayibo. Kukhulelwe mina. Kahle nimo. Kwana lo msindo ukuthi awumamvela asemadoda umfazi kaSicitha Mthombo akangamthola umntwana kwenze njani ngoba mina ngoka7 bantwana bakwethu. Hayibo. Kodwa ke la kumalo kwakho bayinkinga ukutholakala kwami sokudlula inyanga ezu9 sekuyo inyanga ka12 kuya kweka11. Kuthuma wazothwalwa lapho sasisemahlanzeni ke uzalo lwethu ekhomba ngaseKholenza. Okay. Le mahlathini. Yeah. Wathwala umalo wasiwa kudokotela kuthiwa uVictor eShivile lapha labe kukhona khona ubaba lo dayisa ikhumba udlula uyale ngasesikhothi. Oh, lapha ngathi ecrossing inyana lapha. Uzweke lapha phezulu lapha eShivile. Kuthiwa kwakunodokotela weNdiya okwakuthiwa uVictor. Okay. Wathathwa lo ma wami. Wathwalwa ethele mina ngingatholakali. Kwasiwa lapha nangifika kulo dokotela weNdiya uVictor ngafike ngatholakala. Kwase kuphuma leli igama ukuthi awulo dokotela lo mntwana wakwaMkhize uze wambelethisa uMamvelase waza kusho ukuthi lo mntwana ke naye asimbizeni ngalo dokotela ukuthi uVictor. So uVictor uqhamuka lapho? Uqhamuka kulo mlando walo msindo wawukhulunywa ngami kanti ngihlalele nje esiswini sikama uqeqeshwa makuthiwa ke umuntu uza unesiphiwo sokuzala. Yiko ukuthi angikuchazele ukuthi esiswini somuntu isiphiwo uyaphuma umuntu naso. Ngoba lesikhathi engangikuso kumalo esumlando ngithena ngiphumela ngaphandle kwase kuvela lo msindo wobuhle ngaphandle kanti ngisesiswini kuma kwakuvele umsindo wokumangaleka ukuthi uyozala nini uMamvela sezala lensizwa ekuthiwa uVictor esesibone uVictor ingakafiki ngoba kwakuyinkinga ukutholakala kwakhe. Ngiyabonga baba Mkhize ukuthi ungene kuleli ka Victor ulichaze, because abantu abaningi bazi ukuthi uVictor, and uquestion wami umbuzo wami oqala engifuna ukubuza wona ukuthi sazi ukuthi ubaba Mkhize uVictor kodwa asilazi leli lesintu. Igama akulona igama esilijwayele, akulona igama ojwayele ukubizwa ngalo. Lesintu ke salizwa leli kadokotela wani balona lesintu lithi lapho manzini ubuza into emnandi. Yeah. Ngiyabonga ukuthi uyibuze. Yeah. Likelahamba lodwa leli gama
ngibizwa nje ngalelo ukuthi nguVictor lahamba lodwa kodwa nje amanye amagama ami angibese nganehasho ngibizwa ubaba ngifike mina emabuthweni ngigida ingoma ngiligagu kodwa benginehasho zakwethu ubaba wethu nje ungilikidlela ethi ngilikidlela le eyogilikidlela izizwe kanti ngempela kuzoba njalo ubaba nje uyena ubaba ko bengibiza ngehasho kuze kwathi muva ukuhamba kaSithitha Mthombo emhlabeni nobaba nje obaba kumkhulu babe bathathu bathe bengahambe emhlabeni sengikhiya ngempela ngiwela phesha kwelwandla ngibuye ngizala anti babe babili belamani abaseCollins izelamani umunye ugane kwaDlamini umunye ugane kwaDebe kwafika khona iphupho elathi ningabe nisambiza kakhulu uVictor ngaleli gama lakhe uthana ubheka mambo ngoba la sikhona thina uyena ongamela ubukhosi bawonke amakhosana khona lapho esendele likamkhulu wenu lakithi uma kukhuluma yena lapha isiyemukela ngoba uyena oyinkosana yamakhosi lapha emhlabeni mbizeni ngokuthi ubheka mambo. Okay, ngifuna ukubuya ukuzalana ukuthi uthe esiqala wathi ube uwe7 uzweke kodwa angazi noma nje uwe7 mhlambe amantombazane nilawo walamayo noma bakhona nabesilisa ngibheka la ekutheni kuthiwe ubheka mambo kubizwa wena ngobheka mambo kunikezwa wena leso sikhundla oleli igama ingoba mhlambe wawuqala noma mhlambe indlela nje wawukhethwe ngayo kwabanye abafuyi kwawukhethwa ngoba ngiyogcina ensizweni phambi kwensizwa ngowesihlanu kunenkosana kunoyela mkosana kube noyelama futhi intombazane kuzoba futhi noyelama loyela ntombazane bese kuba intombazane bese kuba yimi usho ukuthi lona omunye kwadlula ke njengoba ngisho ukuthi ngoka7 babe kwakukhona into omnensizwa phambi kwami mina ngaba ukukhethwa nje ukuthi obaba mkhulu bangikhetha ngoba ngibunjwe ngingaphakathi eswini sikama ngana leso siphiwo sokuba bayosebenza ngami isizwe sokuthi ngidumisa isizwe ngabo. Wazala umbethe yini ba umkhize? Impela basho njalo bathi ngathi nangiqhamuka ngangigaqile ngigaqile nje amaxube nje ngigaqa amaxube nje ngimthathu umthathu uliwele lami nje uvike zakhe hey bani udadewethu ke uthembekile hayi ngizwa kahle siyabonga iloko nje ngifuna ukubheka la kuqala eqaleni before singene ekuthenini usuqala usukhulu usungena endaweni endimeni ezomculo so ukukhula kwakho nje uzalwe khona eCollins wakhulela khona eCollins ngizalelwe khona eCollins ngakhulela khona eCollins okay noma ke umlungu esasakhe kuyiwa neplaza eCollins ephinde futhi ebe neplaza ngase Morive ngabe sasuka ke lapho sangale eplaza neMorive la ngabe ke sengibekwa khona ke iqhulu lokugida lapho la ngase ngisho ngwanyana nje iqhulu lokugida emaplazini lapha njalo ngama weekend kwakuba nengoma eyayidlalwa ngoba abantu kwakusetshenziswa isithupha kusuka la eCollins emakhaya kuyohlalwa le kune hostel kunenkomboni ngama weekend njalo kube nengoma lapho ke la ngabonakala khona ukuthi kanti cha insizwa nakho yaphuma nakho ngifuna ukubuya ngibuyelela kubazali mhlambe kutheni lento yomculo iqalephi baba isuka mawubheka wena emuva ekhaya ukhona nini kubazali mhlambe obekade nothando nesiphiwo somculo mhlambe ngendlela wena othema ngabe uvela wayibona na usunalo uthando ufuzo liqhamuka ngaphi kumama kubaba umbuzo omuhle lo manzini ngibona ngathi uma ubaba bengekho egagwini bekuyisiqayiqayi nje sensizwa nje ebidumile kwaziwa nje ukuthi uSithitha Mthombo ayinsizwa nase kuthiwa kuphethwe induku futhi bekuyinsizwa nje ababeyibeka phambili ngokuthi ikhuzi insizwa kodwa wayengabuthanda ubugagwa indaba nangibona khona ebugagwini la kuma uma lokho kuthiwa wayeyibiza oSweet Gelani kuthiwa Sweet Gelani ke kumali impela kuyena owayebiza intombi ngibona ngathi indaba yami kakhulu la kumama entombini yasebathenjeni kuzwa kahle baba le indaba yokucula ngiyakuzwa ubucula okhula ensizweni ubekwa phambili ube yigosa
le kaCothoza ke iqalephi le ukuthi uqale ucula umculo kaCothoza? Le ndaba ukuthi ngicula umculo kaCothoza ingifice ngigijima. Umthetho wakhona mina ukukhula kwami nje ngigidiswa obhuti uShameni lo kugidwa emsindweni ememulweni embongweni emganweni ngigidi ngangingakukhonzile kakhulu ukugida lokho okukaShameni ngangikhonza isiginci mina ngaqala egogogweni kwakhona insizwa yakwaMntambo engifundisa isiginci engidlala uDouble Face ngidlalile kuyigokoko ngaqhubeka ke nendlela yesiginci ke ngisithanda isiginci ngithanda ke ukudlala isiginci. Okay. La ngaqala khona ke kuthe mase kufika isikhathi sokukhula ke sokufanele siphume mase amabhungu siyoshela manje sibuye masushela kwakunalento ethi kufanele ukuthi phela ubuye uye eGoli uzobuya usushintshile usugqoka amabhruku ekathela ukuze intombi zikubona ukuthi nawu libhungu uyasebenza ngoba mawuhlala ekhaya intombi lo yakubona uyoshela ukuthi ubizwa kuthiwa uqhwayilahlelo lokhu la emakhaya hamba eGoli kwafika leso sikhathi ukuthi ke nathi siye eGoli ke manje ngahamba ngaya eGoli ngafika ngafuna umsebenzi masufuna lo msebenzi singawutholi ayikwakhona abangibizayo ukuthi cha kukhona intoho elibambeka ngale eFree State ngaseVelcom edolobheni ekuthiwa kuseVirginia sagibela ke lapho nelinye ibhungu la kwaMabaso sashona khona kuboshwana ke kusafuna kudompasi lezo khathi nasifika saqhuba lapho cha saqashwa inkontraki ke le kuthiwa kwa SM Goldstein saqashwa lapho sibabili kwasebenza la inkontraki sasebenza la inkontraki kwafika isikhathi sokuthi bayadilizwa abanye baye emakhaya nabedilizwa abanye baye emakhaya yabuza induna ukuthi obani abafuna ukuhamba hayi ngathi ke mina cha abahambe ngizosala ngoba ngihambe kabi eplazini ngabalekela iplaza babengathandi hayi ke ngasala ke lapho ngasebenza ngaqhubeka kwami ke lapho kule nkontraki ke kwazovela uthando enduneni ayikade isiphethe kule nkontraki nakuvela uthando ukusebenza kwami yasinginikeza omunye engizosebenza naye ngiskile amakolom kwakwenziwa ama-slating lawa akhululwa i-concrete work mawukhuphe ama-slating hayi ngisebenze naye azaphathwe umkhuhlane lo baba lo ahambe ekhaya bisithi induna hey wena mfana ngiyakubona uhlakanibile ngizocela ukukunika iboy njengoba thi uyiboy nawe uzoba neboy lakho sengizoba neboy yakho mayibamba lo msebenzi ngawubamba manzini himlo ngaqhubeka nawo babuye bengichecka nemfolomani bathola ukuthi ngihamba kahle hayi kwaqhubeka lapho uthena ayibuya naye wasenikwa umuntu wakhe asebenza nami ngaqhubeka nami nomuntu wami saqhubeka kwahamba kwavela isikhala sokuthi ake ngiyosebenza kwi-concrete work ngaya kwi-concrete ngawusebenza esipanini nangisebenza lapha esipanini kuyafloatwa lapha kwenziwa yabona nje izinto eziningi ngafundiswa lokho kwase kufika iTelegram qala engakabikho ke incingo lezi kwakufika iTelegram lapha emsebenzini yathola ukuthi induna le iyafuneka ekhaya kunomkhuhlane oyibizayo mayihamba induna ekhaya ibisithi imfolomani hey ngisacela lo mfana ekebheke lo msebenzi njoba induna ingekho nje ngikhale lapho manzini ngithi hawu kodwa uNkulunkulu wami ngizophatha obhuti ngangisayijonga ngizophatha obhuti iqhamuka induna uba yakwaHlubi ithi unganaki okudelelayo ngizomxosha mina ngithi ngizokwenza njani manje ngithi ngiyakhuluma nensizwa zethu kuthini lokuthini uyabona ngibe naleyo nkinga ngingene phakathi kwabo ngisebenza kwagcina lokho sekuba injwayelo kimi ngoba ngigadiwe imfolomani ngikhethile induna ingigadile ukuthi ngihlonishwe futhi bangangilimazeli umsebenzi ngoba bayawazi bona mina khona into abayibona kimi ukuthi nangifunda lo msebenzi ngiqhubeka ngizokwazi ukwenza into abayidingayo bona bebaphathi bomsebenzi ngaqhubeka lapho manzini qhubeka lapho ngayinduna
ngaphathi impela manje ngagcina nami umuntu ongimbona uthi hey sibani nangafuna hambe office ngaxosha manje nami usuyaxosha manje ngiyaqosha manje ngaqala ukuba nesithunzi babuthi uyasixosha phela kwaqhubeka kwakuhleke lapho kakhulu ngaqhubeka ke iminyaka sisebenza lapho kwazofika isikhathi manje sithi liyaphela ngathi angithi kuyatenderishwa ke emsebenzini kuno survey abenza lokho batenderisha imisebenzi imfolomane le yami kwathola ukuthi ayihambi eFulnageni eGoli iyoqala elinye site kwabuya enye iforeman ezobala kwatheka manje mina ngithi uqhuba nayi finishing la kulomsebenzi yangithanda le mfolomane yangithanda yangikhuphulela imali yathi Victor ungahambi ungamlandeli ubaba loyo wangibiza naloyo ndoda sekulungile kwakhiwa ama office ma yonke into sokufanele buye nami ngadlisa satshanyana napho obunye ubunandi ngibuza usengikhuphulele nemali manje hayi kwaze kwafika ethubeni lokuthi ke manje nalo iyaphela finishing sokufanele aye kuphi ayeThekwini usenikwa wakho umsebenzi uyokwakha iNatal Technical lapha ngasemarket eBrown nawuzongena khona hayi sisuke ke lapho ke manje ngihambe nalo bheke eThekwini manje athi uyangithinta lo nayi ngicanga ngisebenza kahle sasebenza kahle noSibanibani cha ngicela ukuthi aqhubeke lo okade ebuye ngimshiye nami esebenza oyinduna umfakunene aqhubeke naye ngiyawazi umsebenzi yawazi ngiqhube kanti sekulithuba lami manje lokuthi ngiyonikezwa izindlu zokusakaza ngoba sengeqileke lapho ukuthi inkokhelo iqaleke kanjani bengisesla emsebenzini nje ukuthi ngangisebenza kanjani uma sengiyileke yasiqhamuka ke indlela yokuthi ngitholakale ngathola emsebenzini mina uba ngize ngiqophe abafana benkokhelo so ngesikhathi usebenza ko Velcom uyaqhubeka uyacula wenze njani uqhubeka ushaya isiginci noma usungena ilevel ekucothoza kwenzakalani isiginci ke sisele emakhaya khuphuka kwami nje sasala emakhaya ubuza kahle lapho kumanzini sisele emakhaya manje masilapha eVirginia la sisebenza khona kunama ground kudlalwa ibhola lapha kunemayini ama hostel emayini thina sakha ama hostel asisebenza emayini sakha ama hostel ngencontract lapha ngama weekend kudlalwa ibhola thina ke sisuka ngapha eNatal asikujwayele kakhulu lokwebhola nama ground sihambe sibuka bese kuvuka kimi lento ukuthi uyazi lesizungu la lesithukuthezi uma kungake kusuke le yanto engangifundiswa yona ekhaya ngoba bengivele khona lapho futhi ngilapha eVirginia ngibizwa ngiyeGoli ngiyoculela amanye ama club obhuti engihambe ngiyelo ngibuye mangayile ngale ngibuye ngizela engihlale siyobuka ibhola nasesiqeda ukwasha ngama weekend bese buya lento ke mina ukuthi no ake ngizame manje ukuthi ngicule nabafana ngizokwazi ngiyale emaclubini ngihambisele ngoma ngoba nakhona zazi ngifikele ingoma ngibanika laba bamalida hayi kwangifikela lapho kwangifikela kwahamba kwaqhubeka manje ngalifoma leli qembu kodwa kungake lona iqembu labafana benkokhelo kuseyiqembu lokuthi ngaba bafane abasebenza nami futhi yimi engibaphethe ngiyinduna ngiyakwazi ukuba arrange sengibaqasha ukusuka emakhaya ngangiza ngetruck ngizobaqasha la emakhaya uhambe nabo asemcitsheni abakuphi khona la eMnambithi mina ngiseColenso hambe nabo ngiyele hayi abantu engibajwayele sivume ingoma sivume ngihambe nawo ngiyele la kwaqhamuka khona ke insizwa yakwaZwana emlandweni wami ukhona ngiyayibhala kwiprofile yami ukuthi lento yami yaqhamuka nomuntu wakwaZwana engibona ngiyibhizi ngiphakela amanye ama group waqhamuka wathi Mfamkhizi njengoba usifundisa lento uyamza kulena nje into yakho le kuthiwa into yakho le qale lakhe iqembu ucule iqembu lakho ngathi hayi nginamahloni kabi mina ukuqala phambili bengingcono njengoba bengicula ngishaya ama altar ngishaya tena hayi wathi ngiyakutshela lento yakho le kuthiwa yakho le anganaka manzini kwadlula insuku ezintathu kwafika iphupho kimi elaxoxa indaba okuzena bena namhlanje njengoba usho nje ukuthi uyawubona ngine energy ngingabashe ngiphethwe imimoya eyangitshala yangitshalela ukuthi angiculela abantu emva kwalozwana wakhuluma lo maqalaza Zwana kwabe sekufike inkulumo kimi yathi yabona ke wena
uzogcina uyekile ukusebenza inkontract. Lento sikunika yona isiginca sisithandi. Sifuna wonke lamaphimbo lawa adlalwe umculo ukucula ngamazwi. Altar tenor yini abafana ozobathola ungathatha abafana abaculayo ngoba yithi sizobe sikunika lento sifuna umuntu ozoqhamuka engathi usenento ayaziyo ngoba izungena lento yethu. Sifuna uthatha abantu abangaculi abazongenwa yilento ubethe amagama sizokunikeza amagama ukuthi masubahasha kuzosuka usinga uba futhi ungabajoyinisi njengamaqembu ukuthi umuntu mayezala uyajoyina sidingi kube khona into oyimukelayo kumdlali baqashe uphiwa umsebenzi uzohamba amazwe ngamazwe ngalomsebenzi uhole ngawo baholela umsebenzi lo esikunika wona. So iphupho lela ngifikela eliguidayo even namanje ulandela usebena namhlanje. So wonke umuntu oculayo kubafana benkokhelo unegama omnikeza lona. Engimnikeza lona. Mhlambe kufike nase ngimtholile se joinile. Mhlambe kube insuku ezintathu lifike liyafikela futhi. Ifike ukuthi lo sibanibani ngimkhaya. Lelo gama engizomhasha ngalo lizomphendula futhi lizothanda ukudlula wonke lawo ekade ebizwa ngawo masela kubafana benkokhelo. Sengimbiza phakathi kwabantu sebephenduka. Okay. Yinini ke laba baba ngempela usulifikile ke iphupho udecide nini ukuthi cha ake ngilandele nali iphupho lami lifikile angililandela ake ngiqala iqembu yinini la udecide khona cha ngiyaliqala leli qembu iphupho lifikile ngiyazi ukuthi awuvukanga kusasa wa decide mhlambe wakwathi ukuthi hey ngiyasebenza phela yinini la udecide khona ukuthi angiliqala iqembu emva kwephupho kwabe sekubuya isibindi kimi kanti bengesaba esangitshela lo eqhamuke kuye kuqala ukuthi akangitshela ukuthi lento ngiphiwa ngisilongisa le kodwa nje kwathi naselifika kimi kwathi ngelanga lelo kufanele ngiba practice ngalo lezi ingoma ebengiyithatha kwafika ke manje ukuthi hayi man le rehearse engiyenzayo manje ake ngiqine sengithunyiwe manje ngazizwa manje ukuthi ngithunyiwe phela manje kwathi angihlabelele angihlabelele into eqondene nami labantu laba kube abantu engibafundisa abaqondene nami nganomhlangano ke manje emanzini ngahlala nabo phansi ngathi mfakazwane inkulumo yakho ingifikele phambi kwayizolo so ke lenkulumo ngikwazi ukuyiphikisa kanti bengiyiphikisa safika nawe manje ifike kimi ngqo sengicela ukuthi ngoba ngiyinduna emsebenzini ngiphethe ngiyawazi amaqembu ukuthi adlala kanjani kodwa lento mina engiyinikiwe inomehluko ngizocela ukuthi ke izinsizwa zakithi leli qembu ke manje ngiliqala oya ngicishe ngashiya manzini kwase kuqhamuka negama khona lapho khona epushini kwathiwa uzobabiza ngokuthi ihigh inkokhelo umlayezo ophezulu ozothi na ucule wona uphilisa abantu kwathiwa ihigh inkokhelo ukuthi abafana benkokhelo kubesekukhishwa lo high ukhishwe ngoba sokukhulunywa ngokuthi o high into esebenza kakhulu ezikoleni sekucubungula bani manje abasakazi ekurecordeni kwethu kwathiwa no akaphuma uhigh kuthiwa abafana benkokhelo kodwa original kwakuyi high inkokhelo amandiyabovana hayi suka madoda. Okay usuluvumile ke baba iqembu wenze njani emsebenzini uyayeka noma uyaqhubeka nokusebenza kwenzakalani seyikhona ke high inkokhelo kwenzakalani ngawe lapho sasuke Free State ke manje ngithi hayi ke kwaqhubeka ke lapho sekhona le ngase ngithenga ijezi kwaku November 1983 ku November sizobuya ngoDecember zemakhaya ngathenga ijezi ngathi bafana bami ngoba mina ngihola ukuthe xaxa ngizolithenga ijezi ijezi lokudlala manje ngathenga amabhlukwe zathenga amashirt sathenga yonke into kwayiqembu ke mabajoyina bagcwala manje saphenduka lapho manje saphenduka sareheza manje lapho kwakhona ukuthi siyabuya ke size emakhaya uma sibuya size emakhaya la kwakusenamahlahla
ngoDisemba December ayiculelo kwakunehlahla elinye lalisePitas entabeni yebo nasifika ke lapha ayaqhamuka amaqembu lawo bengwasiza obhuti yaseGoli nayifika la kwakusela kwaMthandi kulapha ngakwaZondi ngasenkosini Zondi kwakunesikole lapha eqala kwathiwa ke ake kuyodlalwa khona naleli qembu ke lobhuti sahamba saya khona sengibatshelile ukuthi cha nami sengizamile ukupatanisa ngapha kwathiwa ngeke kodwa usuke kithi uB wakho lo uzowenza lo kodwa wena la uzosenzela eceleni lo uzoceleni lo qhamuka na uB ke lapho manje sezala kwaMthandi eholweni esikoleni kwamenyezwa ukuthi ayibaqala ke manje iqembu lelo kwakuthiwa amakhwelandaba hayi sangena yangena ke nanti elami ngabenzi uyayibhuti cha ke nami kinene ngizoke ngivele nje ngipromote naloko okuncane engizanakho yebo hayi ngangena ke lapho sangena ke manzini ngangena ke ngishaya indlela eqembini elidala ngangena kodwa kuB wangena lo B wabafana benkokhela hayi kwaseqhina tena ingena ke manje sekufanele iphume kwakhuluma icrowd manje yathi hayi man akusuye uBhilo singamese sibeke enye indawo akusuye uBhilo kwasuka lapho ke uthulike ngaleso sikhathi ke oluhle hayi waphela umdlalo lapho sengilongibuyiselwa manje nale qembu lami kwase kuba nehlahla ke manje Pitas lazohlangana khona ke manje uleader lo waleqembu elithanda ukuvelelwa ihlazo lapha ihlazo elimnandi lokuhleka ayelibi ukuthi manje ngenze into ekade inganakekile kuzongena elinye iqembu engangilathi nalo ngisiza elaseGoli maliza la ehlahleni eze lo leader lo eze engaliphethe iqembu lakhe athe ngabona ukuthi khona labafana benkokhela naleli iqembu ahambe abalande ngemoto ufuna ukuzobona manje ucompete ukuthi njengoba labafana benkokhelo benze nje lapha kuye bazokwenza njani la safika insizwa sesidlalile thina sesidlalile sibe sadlala insizwa sithena adlala yashi altar yabo yimo wayiba altela futhi nalapho okay awusekho wena manje Neqembu lami nginalo manje sengidlalile. Usudlalile uphumile kokubu manje. Uphumile nabo ngizobasiza njengobhuti. Kodwa sengikuleli lami iqembu. Alright. Ibesishi altar yabe stage. Itnayisha lapha suke lo u10 lo muntu lo kade alithi. Abuye lapha kimi. Azothi mfowethu ayongisiza lapha bame lapha stage. Hawu. Kuyolandwa mina ngihlezi lapha manje neliqembu lami. Bethi nabengicela bese bethi laba bami hayi ngathi usuwinile bese nayi anginankinga lo ngisukume ngiye lapha ngifake iuniform yami manje ijezi lami labafana benkokhela ngiyongena ngifike ngishaya uAlit baqale lezi yangoma abacule engingaka Alit kusa altar ngihlale nabo lezo ngoma ngihlale nabo lezo baphume stage kuthiwa hawu lo mfana lo muntu lona yonke lamaqembu aphethwe uye ithi naliphuma lapha belibizele labafana benkokhelo bathi ngenani nivala inkundla sangena savala inkundla lapho manzini kwaphuma ibandla sanikwa itafula ke manje ngasithi na cha mina ngoba ngumculi itafula ngicela ukulinika abaphathi bendawo kwezoba buhlubo omgwentane bafike bathatha yonke into esengiyiwinile ngathi ngicela ukuthi insizwa zidle mina bengizocula ukudla lokhu konke nezipho lezi edliwayo nephuzwayo akuphuza ibandla mina bengizocula ngizophuza umculo wami sengiculile ngiyabonga ngalokhu engikwenzelwe kule ndawo ngathatha iwini lapha laqala khona ngempela ukuthi ngibhekakale ukuthi kanti labafana benkokhelo banento ukurecorda ke ngiyazi ukuthi ushilo ukuthi ususuku usuyeThekwini la wafika wasondela khona endaweni yestudio nani nawo qaleni ukurecord icwecwe lakho lokuqala kwakumuphi unyaka kwakuyiliphi because ngibukile kade ngibuka iprofile yakho la ngiyabuka ngithi hayi khona makhuluma ngeprofile egcwele makuziwa kumculo kusuke kushiwo into nje icwecwe lakho lokuqala phuma ngamuphi unyaka angithi iqembu leli ngalifoma ngo1983 sikhona le eVirginia kwase kufika ke ukuthi ke manje ngo86 sithola intransfer manje eya kuPedeben sathi Gudlu
saya ngale masifika ngale sahlala unyaka nje wodwa kuthe okwesibili sesisebenza ke lapho ngiyinduna ke mina aba inkampani yakithi lenkontraki insizwa hlala ehostel eKK ngase Claremont mina angihlale hostel mina ngihlala la emsebenzini ngakhelwa indlu ngihlala eoffice okhona emsebenzini ngoba noma kusebenza noma uyimuphi umuntu uyisipane ebusuku fanele ngithathe ivan ngithathe ipetty cash imali ngibathengela ukudla ekseni nakubuya ngibuyisile iphe office khona bonke abantu ababekhuza ngiqhubeka kanjalo manje uma kungekho overtime ilanga ngithatha khona ke ithuba lokupractice ke manje kuno inspector ke ochecka yonke into eyenziwa la emsebenzini excavation umhlabathi steel fix concrete wet bricklay uyabona uyachecka wonke umsebenzi ozokwenziwa uhlole buse uyawuphasisa yonke lemsebenzi siyezwana nalo baba ngoba mina ngenduni uya ethi na kukhona into angayibona ngibiza Victor Wozala ishachend yalapha itshela ukuthi nokuthi lapha ngeke kwenziwe nangu wrong no right engimdingayo hayi ke sizwana ke nalendoda kutheke nakushayiswa ngelinye ilanga hayi ngathola ukuthi abekho abasenzi overtime ngapractice khona la emsebenzini kanti uzobuya ntambama late ezochecka nje la esayithini eyedwa mayifika ke la uthola ziyabuya fika ingoma iyasha iyasha ingoma kushunguthuli ngithi Jack ngimbone Emile hawu ngithi mina nangu Mr Porter hayi ngishiya insizwa ngihambe ngiyombingelela inspector wethu lo ngimbingelela ethi kwenze njani wenzani lapha na ngiyacula umculo lo uqale wathi ngithi radio mangiza lapha kanti wenza into nje ngithi mina impela uyiqaleni lento ngimtshele Free State kanje right indoda bengeze asondele awuyisho bese ngigalela ingoma sokhona anikunikhanda insizwa yebhune elimhlophe lithi hayi livalelise lihambe ngakusasa abuye kimi ngibizele eceleni ndoda amadoda lento engiyibone uyenza angilalanga ebusuku iyaringa emqondweni wami manje ngicabanga ukuthi la njengoba nifikile usuyazi kwa Radio Zulu ngathi mina cha ngazi wathi hayi khona engibaziyo insizwe emhlophe abathi uphuza ukumele ngizoke ngikhuluma ukuthi ngibone iqembu elivutha bell cula umculo wesintu lapha la ngisebenza khona hayi kukudlula insuku embili angibiza athi sikhulumile noSibanibani ngizocela ukuthi ke siye khona siyombona khona kwa Radio Zulu kwa Radio Zulu hayi bese vele ke ngithe start imoto yakhe ngibike nami lapho uthi ngiwanga umuntu ocheck umsebenzi sikhambe naye mina fika ngethule nayi lensizwe ngithole yenza into emnandi kabi bese bethi hayi kulungile ke soke ngoba asikhumbula ukuthi ubona into enge right hayi bese bebeka usuku ukuthi woza ke neqembu lubekwe kwemanzini usuku ngithatha iqembu ngiqonde khona siyokwenza ingoma yokutestwa nje ukuthi sicula umculo omuntu masifika lapho sathola kuyu umlungu phuza ukumila komunye kuthiwa Nils Neyman bese kuba uSam Shabalala ubaba uMasonto Buthelezi awu4 masifika lapho hayi sifakwe studio la bese kuthiwa shisa nsizwe bese ngiyigalela ingoma ngiyigalele usakhumbula mhlambe yipi ingoma enafika ngishisa ngagalela amankenjana haleluya ngagalela amankenjana wensizwa ngithena ngikhuba lapho gcuma bheka phezulu kwathiwa wo awuphindenye ase ngiphinda futhi ngathi kade ngizulazula sathi kade ngizula uyabona zayikhuba lapho thena zikhuba lapho kodwa manini ke manje kanikahle asilungisa ama microphone kwathathwa ingoma ezisithupha ngalolo suku ngempela kwakusadlalwa umculo lofufusa wokholo emva kwamadina ngothunga lezo khathi lezo ngoma ngathi nasengihambile zadlalwa zonke kulolo hlelo zadlalwa zonke zo 6 kwathiwa sithole iqembu elinomyalezo elenza into yemshado yemgano kwathiwa lapha sinamademo ayinqwaba la abantu nabefika la bafika bethi becule belandela amambazo bese kuthiwa amambazo avimbile kanti abanayo into yabo
ehlukile engasiwona amambazo. Lapha sithola ushameni ngqo wembongo wemgano. Kusekusho semshabalala abakhumelele eConfield. Bathi uyabona ke sisakhula thina kwakwenziwa nje ke. Bayikhipha lapho. Ngithena ipiwe ephuma lezo ngoma zilezo. Kwathi insukanyana ngabizwa manzini. Kwathiwa ndoda amadoda ke manje sifuna uzoqopha endlini zokusakaza. Ngabizwa ngaqopha kanjalo angisuwanga uproducer. Ngasiwa wongithumileyo owatshela umfokazwana ukuthi lento yami. Waphinde wabuya kimi. Waphinde wangilaya ngeqembu. Waphinde wanginika igama layo. Waphinde wangikhipha waphinde wakususa le Free State wakuseThekwini. WangiseThekwini. Wangifika eThekwini ofika ngixhumanisa futhi nomhlophe ozongixhumanisa nokuthi ngirecorde lo mculo wakhe angithuma wona nebutho lami. Waqhubeka kanjalo. Ngabe sengibizwa kodwa hayi sizokurecord. Hawu ngangena e-studio ngarecord. Ngabizwa futhi emva kwesikhathi kwathiwa ke into yakhe iphasile sizoyilontsha. Heyibo. Wahlangana be-studio yalonjwa. Phatha baba kwathiwa ke wena uliqembu lasemsakazweni. Okay. Ya, uliqembu lasemsakazweni ngoba utholwe umsakazo. Awulethwanga producer, ulethwanga nkampani la. Ngaphansi komsakazo. Ngaphansi komsakazo manje. Okay. Kwasekuqhamuka isikhathi senhlelo zokuthi kuba nama competition. Nabasakazi banenhlelo yabona into enjalo. Nami ngasohlelweni ngiyacothoza. Ngiqembu ka Radio Zulu. Ngathathelwa lokhuza sekuphuma iCD ke lethi njengamangentshana. Ngathathelwa ithikithi kwathiwa nakho ke manje woza nonkosikazi nizoba babili. Ngapika ngazobiza ekhaya lapho ke sahlonipha ke ngafike ngabikela ubaba uSicitha Mthombo ngathi baba manje ngalomculo okuthiwa ngizondiza baba ngithathelwe ibhaloni kodwa mina angizohamba nomakoti ngangisandoganwa manzi osandagana ngangisandogana wathi ubaba uzohamba noba kuthiwa niyapi manje niyaphesheya manje siyego competition eClon Park kulapho khona competition yabasakazi bonke benhlanga bamkhize kuthiwa woza nomama uthi wena hayi awuzi nomama manje ngesaba ngizomcela kubaba phela na ukumkhipha umama la ekhaya ukupheke uzophekela yena uyabuza ubaba uthi uzohamba noba ngoba phela umakoti manje ngithi baba ngazi ngizobacela nje athi baba hayi ngawuhamba nami mntanami ngisafuna ukuzwa ukuthi naso eqephe kwami ngilikidlela zethawa ngijaha esengijabulisa lapha engijabulela engibiza ukuthi usuweqephe kwami hayi bese ngithi mina ayikulungile ke ubaba ngomsengivumela ufike lolu suku ngiqonde khona emsakazweni ngithi na cha manje hayi umakoti akaphilile ekhaya ngizocela ukuthi ngisangihamba nje kanjalo bese le ticket lakho lizokwenziwa njani ngithi ningabona nini ukuthi ningafaka bani sigibeleke lapho ke manje siya competition ngihamba nobaba Masonto noZamambo no Lindiwe noMagubane lo bedlaliti olukhuzana Shedrack Ngema sihamba nabo ke manje nabasenhlelweni zabo nabanye abamandiya ababili owesifazane wesilisa sandizigibele ubaba undiza naye yena ubaba wami cha uthe hayi akahambi ufuna ukuzwa indaba yami engizobuya nayo kuhamba kanjani kindize ngathi nanginqamla phezulu la engikhombisa ubaba Masonto ethi uyabona lapha ebhalonini lapha lapho kusidlule eMaritzburg lapha uyabona la ngisaba nokulunguza athi ungesabi ngihamba nasifika safesa salala kanye hotel akusasa sashona competition uyafika yadlula inkokhelo ebuvu yadlula abuya nendondo ngabuya angilalanga manzini sesilele lapha kwaze kwasangihlezi engijabule ngithatha ngiqabula kodwa Nkosi yami ngomculo kwenzakalani ngangizwa apha into enje engingayazi ukuthi ingiqhamukela kanjani ngomculo kangaka ngabuya nangifika ngehlelelo khuzeni ngabuya ngezekhaya ngabuya ngiphethe indondo ngathi baba nansi indondo babe ngiwinile ngomculo lona ongibika kuwo kumakhizi ukuthi angiqhube uyabona ukuthi ngiuphiwe ngiyawuthanda so ilapho ke kwaqala khona impela ukubonakala ukuthi uyasebenza impela ila kwabonakala khona ukuthi ke ayi lento iyahamba ngoba ngaqala lapho ngidiza kanti sekuzofika ithuba lokuthi ngidize futhi ngiyephesheya
njengoba eshilo lo ngithumile uthi uzonqamula amazwi. Yeah. Undiza kanjani kuyaphesheya? Ubani lo kusale? Ubani okuwelisayo? Indaba enkulu la yaqhamuka futhi kamnandi manzeni. Yeah. Ngesikhathi ke abafana benkokhelo sebegijima la eSouth Africa kakhulu bese ngiwine nokuwina. Kwafika ithuba lokuthi ke manje emsebenzini angiphume. Angiphume lapha emsebenzini. Ngoba kuyasetshenzwa. Angithi mase kufika nabelungu ngiyathathwa manje nakubafumene ngicela manje ukuthi ake ngithi ukuthi kancane. Yagijima lapha nayigijima isigijima ngodumo lwayo bese kufika ipromoter. Yeah. Ithi mafana benkokhelo ngicela uba nisebenze neSoul Brothers kuma concert. Ngiwabhuke ngiwadlalise endaweni kodwa manje nina nifike nodumo oluhle. Ngicela ningene phakathi kwabo. Nanenza iconcert kufike kuba iSoul Brothers la bese ba imtshotshovu bese kuba yini ishintshe iconcert njalo ngishintshe nani. Sangena ke sadlala ke nomdavu kanjalo. Kuthi na kuyi weekend sihlangane kwi festival sesino Steve Kekano oSipho Mchunu uyostimela lokhuza yabo sesihlangana ku festival kodwa nje abantu beberana besinana nama Soul Brothers ke thina kanjalo wonke lama festival wonke la ama concert ama festival sekuhlangana bonke abaculi sekuhlangana bonke ophetshanga labo lesikhathi esiphambili yeah hayi bese kukhuluma umdavu athi Mkhize uyabona ngendlela iqembu lakhe linamandla ngawo nginomhawu uma sihlangana kuma concert engathi singase enkampaneni eyodwa bese ngithi mina ibhuti ngiphethwe emsakazweni mina ungakucele khona uma ufuna ukuthi thatha incingo phonso baphathi basemsakazweni la ngiphethwe khona bese bethi ke laba ngamthatha ungadlali ngaye umphathe kahle ngoba uphiwe lo muntu yangithatha ke lapho umdavu sasa enkampaneni eyodwa eTask Music ni ama Soul Brothers Soul Brothers sanabo lapho ke sithena sikhuma ima concert umdavu kuyi producer yami ke lapho sihamba nabo ke kwase kuqhamuka ke manje inkulumo iyafikela khona enkampaneni ngokuthi mina sengiyazi ukuthi ngikuphi inkampani ngalabo babengifuna mabefika lapho babeze phakathi kwami nobaba uNgema uMbongeni Ngema inkulumo enase ngithola mabefika bathola ukuthi ubaba uMbongeni Ngema ubhukiwe kwathiwa leli qembu leli ke sesibuya lapha na lokhuzana na marketing kanti li acapella ngoba amambazo ahamba nenye promote siyalidinga leqembu sithatha leli ke lengwasi imtholile ungema ngezwe sengibizwe ekhaya kwathiwa Mkhize uyawela uyaphesheya awu kanjani khona bazokulanda la sokulungiswa yonke into nemali ozoyithola ingaka yonke nje into wena khuphuka nama passport wengola ngithize kwenziwa ama visa emva kwaloko ifestival yomhlaba enizoya kuye France ethatha amaqembu aseAfrica nasemazweni amanye ngaphandle ukhethiwe wena uyodlalela iSouth Africa ngalolu suku kahle ngisuka ngibheka phezulu ngathi awunayo inkulumo yongithumileyo sasithona khona lapho kwakufika leso sikhathi sazindizi masifika phesheya sadlala manzini sadlala kuhlangene ke zonke amakhono lawa ezizwe sadlala sathi nasiqeda lapho mase ngiqonywa ngaqonywa intombi emhlophe ingangiqoma ukuthi khona le France ayingiqomeli ukuthi mhlambi ngiqomela ukungana nasekamele cha ingiqomela umsebenzi ukuthi lo msebenzi ke sifuna ukungiphatha manje ingihole ipromoter le kahle intombi emhlophe ithi hayi na umsebenzi angingene la emsebenzini lona leli qembu leli ngiyalithatha lensizwa ngifuna ukuyirounda nayo yonke indawo phakathi kwalamaqembu engizobe ngiyalithatha leli qembu sithena siphuma estage anginika ibriefcase yabona isikhwama yatibamba la ungakhohlwa sizobuya sizonicheka lapha ehotel hawu ngibamba isinsizwa nangu lo mlungu uthi angiphatheleni yini leyo iphethe futhi ayikwazi nokuvula ikhiwe kodwa angitsheli ukuthi ngoba ngani befika nalo ipromoter ke lo okuyena osilandile yena uyipromoter kodwa laba abanikazi befestival abanye
afike sefika nabo ke ngoba asazi lapho sibhukhele khona Yeah. fike bethi yambona lo uyokunika isikhwama hayi uzothatha nje wonke ama particulars ucela ukusebenza naleli qembu labafana benkokhelo. Yeah. Kwasuka lapho ke sasithatha izinto ke lapho nabo sasibuye kwakungakabikho ama cellphone ngaleyo sikhathi manzini. Yeah. Bangibuza ukuthi ngihlalaphi bengisese Loscop ngale ngaseScott. Yeah. Sithena sibuya lapho kwaqhamuka uTelkom eqhamuka eBergville kuphethe iBergville ngale. Okay. Kwathiwa kufunwa yeah. Okay. Kufunwa kwaMkhize incwadi iphuma pheshela bathe abephesheya asixhume ucingo kufuna abadile naye bamdinga. Okay. Ngafakela ucingo abaphesheya. Hey. Ngicela ukutshela ukuthi nje ama facts nawe yonke into ibiyenziwe ekhaya. Yenziwe ekhaya ngoba ngifundisile nabantu abami. Yeah. Yenziwe ekhaya. Ongithumileyo yonke lento ayifuna ngiyenze ekhaya. Ngaphatha international. Yaqala lapho ke indaba ya international. Lapho ke indaba kwahamba phesheya kwahamba ngaze ngaxhumela inye iqembu euniversity elinekhwaya sagcina manje sesihlangene manje sesicombine. Abamhlophe nabamnyama. Okay. Kwasifika omnyunyaka bafika bezivakashela sazodlala nabe South Africa. Sadlala ePitoli, sadlala eGoli, sadlala eMnambithi. Yeah. SayiThekwini, sayiCape Town, sabuyela phesheya nabo. Sesihlangene sike sicula ingoma eyodwa yokukhombisa nethombe zakhona manzini. Mangaka amazwe ubaba uMkhize wavakashele nenkokhelo ngawumculo nje. Because abantu abaningi neshow ukuthi abantu abaningi abazi ukuthi maningi amazwe ahambi. Futhi ngwaphinda. Yeah. Ngoba phela ngiqale ngo1986 yaphesheya kokuphela ngidonsa ngizana wena. Uyabona nje ngithi nje iFrance. Bengifikela kuwe ngidlale khona. Paris. Fikela khona ngidlale khona. Switzerland, yeah. Ngidlale khona. German. Yeah. Italy. Hey. eMantalianeni. Sengibuya kuphike koMorocco. Uyabona nje ngiphinda ngoba ala 16 uyabona njoba ngicula ngawo nje angiculi ngoba ko Rome emakholweni amabandini. Yebe Roma la. Ngibuya khona lapho phesheya ko Nebraska ecebini. Ngibuya khona ko Iowa ngibuya khona ko Minneapolis ngibuya khona ko Chicago ngibuya khona. Ngidabula le ngoma. Yeah. Baba uMkhize isikhathi sesidliwe yinja kuyabona la sikakhuluma umlando omkhulu kakhulu. Mkhulu kakhulu umlando kaKhabazela. Ngiyazi ukuthi baba namanje usayibambile. Yebo. Namanje usayishaya ingoma namanje usakhipha ama-album. Manga ama-album okese wonke nje sengifuna ukuthi sihambe manje sibheke ngasekuphetheni sibheke ukuthi ubaba uMkhize ubhizi ngani njengamanje wenzani usho napha. Manga ama-album osunawo. Awu ngoba ngiyazi ukuthi mina osanginika wona ngiyazi nje ngila ngisebenzela umsebenzi engenza mhlawumbe abheke ku10. Sengikwazi nje mina baba uMkhize kule minyaka nyane ngiba. Manga ama-album esewonke uma ukuthi usakhumbula abafana benkokhelo. Wabuza kahle emanzini 24 manje. 24. Yeah, 24. Hey. Ngizokhipha manje eka 25. Liphekiwe liphelele mhlambe ngesonto elizayo. Ngizozoguqa ngithi manzini sengile. Ngoba sebelilindele. Ake ngithi nje ngomhla kuye uMandulo lo. Njengoba simqalile. Nge13 ngizobe ngiyogijima ku TV. Yebo. La kuthiwa khona iyashi ingoma. Yashi ingoma. Nge13 nje lezi. No Tshatu God. No Tshatu God ophuhle. Ngizobe ngiyogijima khona neshabala ezikasibongiseni shabala. Ishabalala radio. Yebo sizobe siya ku TV. Ukuphela kwawo unyanga uMandulo lo ngomhla ka29. Ngizobe ngigijima neqembu laseZimbabwe ekuthiwa amaqaqa. Ngilandiwe ngila. Kwathiwa kade sikufuna mfasi chitha umthombo singakutholi sasikutholile enkundleni zokuxhumana ngoba manje sengiqala ukundiza kakhulu nasenkundleni zokuxhumana. Hayi usuyabonakala impela. Lana ke kwi-NHB before sivala. Eminyaka isimngaki ba uMkhabazela ngoba nginokubona mawudlala estage ukuthi hayi uqhanje impela ngibona ukuthi hayi waseqhanja ngako ubaba uMkhize kanti iminyaka imingaki nama ngiqhanje kanje. Cha uyazi lapho manzini nakimi kuyisimanga kodwa kungesimanga kimi ngisuke ngihlekiswe inkulumo ngoba insizwe engaqala nazo
zigugile Yebo. ezinye ziye kusokuguga ngoba manje mase ngiboya angifuni mangidlala bese bethi abantu akusheshe lapho kungasaqhamuki lokhu okwenza abantu basondela bangithanda nenkokhelo abasheshe bashaya izandla bephuma yebo ngifuna le nto nabeyidinga bayijo yebo uma sengihlula ukwenza le nto ngcono ongithatha umhlala phansi manje ngishiya insizwa zami khona esesingasakwazi ukuya lapho kodwa ngifika ngedwa bese ngithi nayi bafana yabona ke manje uma ungasakwazi ukufika lapho uzongixabanisa nobasi bami ngoba abantu bangifuna lapha labangithanda ake ugijime insizwa sikubona ngcono uthatha impesheni ungishiye mina manje iloko okwenza ukuthi ngitholakale njalo ngiyilento engiyiyona ngoba ngisetshenziswa umoya wesiphiwo angisetshenziswa ukukhula kweage yami njengamanje nginamashumi ayisithupha nomnyaka owodwa ngiphethe 62 manje kodwa uma ngiya enkundleni ngiyodlalela abantu angizwa into ethi manje ngimdala ngime ngoba uyibhungu nje babumkhize ngibona ibhungu nje mina ngiyamangala kodwa na 62 futhi phela hayikhona angithi phela emahlweni akho ngibuswa yilo ngithumileyo othi msumbheke ebukhehleni mbheke ngapha la ngisamdinga khona umkhize ngiyakuzwa icwecwe liyeza ngikubone nangesinsikhathi namanye amaqembu wakhulisayo uma ubheka nje umculo wesicathamiya eningizimu Afrika sesizophetha nje linjani kusasa nina siyanazi noba umshengu noqalile na uqhubha na ubeka la ukhona njengamanje ukusuka la kuya phambili kuzokwenzakalani yikho ngibuza wena ngoba sisele nawe manje babumshenga kasekho yikho ngangihlezi ngilo ngithi ayi bamkhize asiyenze lento because ngiyafuna ukukubuza lokuthi sibheke phi nomculo wesicathamiya mhlambe khona indlela esingawenza mhlambe ube musha ngayo mhlambe labantu abasha bakwazi ukuthi usondelane nabo kakhulu angazi ngikubona unamanye amaqembu amanye wakhandayo ubhekwe phi nomculo wesicathamiya ngeke ngaba nenkulumo lamaqembu aqophile yeah kulonyaka odlule yeah ngoba mina ngivama ukuthathwa ke manzini ngoba ngiyaziwa ababenza izinto nje bangithatha nje ngingedwa ngiye phansi phezulu yeah kwase kuba nenkulumo nje kimi bengibuza naba abafana laba basaqophile kodwa abangabizwa njengami abangakwazi ukuya babuza ukuthi manje Mkhize awuthi na uqashwa bese usibiza nathi ngathi mina hayi kunzima ukutshela umuntu okuqashayo ngobusuke nenhloso ukuthi ngizothatha omunye kodwa khona into engiyibonayo bafana bami engangcono thina besithi uma ku releasewe icwecwe lethu liphume kuyo yonke iSouth Africa yeah ngoba njengamanje noma ungabeka iposter eCape Town yeah uthi nansi Collins abafana benkokhela ukuzama imoto ibala ngoba igama lachiba sadayisa manje nina senidlalwa abasakazi kuphela ingakho manje amaqembu ewa ngoba imember mawusi isidlala eqembini ifuna inqubekela phambili manje okuzokwenza ukuthi nemember aqoqeke ake sikhandeni isixaxa mina ngizonihola ngoba nginegama wonke nonke nibe phansi kwaleli gama labafana benkokhela senzeni ama festival sithi masifike eMnambithi sikhethe isitolo ukuthi umculo uzotholakala la sidlale sishiye production yethu ama t-shirt ama CD siye Bergville siye Newcastle kube yileyo nto sizama ukuthi lokho bekwenziwa ama rap sikwenze thina ngesethu istyle sokuthi umculo wethu uqhubeka sakwenza lokho ndoda amadoda saqhubeka namanje nje selizoqala futhi siqhubeke ngikutshela ukuthi nje lo mbuzo ubuza umanzini ukuthi umculo uzoqhubeka kanjani kulelo phuzuke engubongayo ukuthi usazoke uthi ukuqhubeka ngikhuluma ngothukela ke manje ngami ke ngomhla ka20 ngomhla ka4 kuNovember kunomcimbi kacothozo omkhulu kakhulu owenziwe okhahlamba sengibhukiwe mina ngasiyo iprofile kwathiwa kuyohlonishwa mina nobaba uShabalala nelinye iqembu ngale mina ke ngihlonishwe ngisaphila
la uthukela ngoba inhloso yami manje kufanele ba ngihamba ama clinic zisho njalo imeya ngenzele lento lena kacothoza engisayiphilela ukuthi ingene kubantwana bekole ukuze iqhubeke ngoba sisaphethe into yemvelaphi yesintu manje nasebeyithatha phezulu kakhulu ngokuyifunda phezulu khona laba engazi ukuyithola khona njula sintu ngoba ifuna lokho umculo kacothoza manje ngibona ngathi ke la uthukela isazoqhubeka indima yabaculi nakubazukulu bethu ngoba njoba ngikhona nje ngizoyitshala kanjalo. Mkhize ngiyabonga kakhulu isikhathi sakho ngiyabonga inhlonipho ongikhombisa yona umuntu omdala kulula ukuhlonipha umkhize ngoba uvela uyikhombise kuqala inhlonipho bese kubalula ukuthi sikuhloniphe. Siyabonga kakhulu isikhathi sakho, siyabonga usihlonipho umuntu omkhulu kabi ukuthi ungeze uzohlala nathi la ukhulume nathi ngalesi sikhathi. Siyabonga into yenzile sikhule ngomculo wakho. Mina ngikhule ekhaya ubaba uCothoze uthanda ngikwazi lapho ukuthi khona inkokhelo ubaba edlala uCothoze edlala inkokhelo. So ngiyabonga namhlanje ngikwazi ukuhlala nawe ngikwazi ukukhuluma nawe. Siyabonga and sikufisela ukuthi kuzo zonke izinto ozenzayo nezinto oyihlosile engathi ngingaphumelela engathi lo mculo wesicathamiya ngoba uyitho wethu engathi ngeke waphela kodwa siyathemba uma ngabe abantu abanjengawe bekhuluma ngalendlela okhuluma ngayo. Khabazela siyabonga kakhulu isikhathi sakho. Manzini elokugcina kulelo nje lokhuza kubonga mina. Nginalento uNkulunkulu anginika yona uyabona uma ngeke ngabambisana nalo engibambisana naye kuvama ukuthi kube nokukhula nakuyo kuyena akwenzayo. Nginaleyo moya kaNkulunkulu nje ngoba engujabulela kwanqubeko le. Ngifike mina iselapha ezansi isesebhodweni isadlalela ebhodweni kodwa bafika abaphathi sidlala lapha na kwakukhona amambazo sidlala lapha eholo ngaphesheya bazosibona bathi baba uMkhize wena ngoba umdala la sizocela ukuthi ube seduze kwenqubeko yama interview abengwenza njalo la manje ngijabulela ukungisondeza kwayo inqubeko ngijabulela ukukhula kwayo nami ngisaphila ngiyibona ikhula ngaqala nayo iqaleni ukuthi uNkulunkulu mkhulu kufuna ngibonge lesibonge lesiteji somsakazi ngoba kuze kube namanje engikucela kuso ngiyemukeleka ngoba sangemukela eqaleni sangibekezelela nami ngasibekezelela kanti ngempela inhloso yokubekezelelana kwethu ukukhula kwenqubeko nokukhulisa umculo wami. Siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu sibonge kakhulu nakwembukele ekhaya sithemba ukuthi uenjoyile inkulumo sibe nayo baba uMkhize wenkokhelo. Thank you very much. Make sure ukuthi uyasubscribe ke and share please because lokho kwenza ukuthi sikhule nathi sikwazi ukuthi siqhubeke sikunikeze le content le esinayo. Until next time siyabonga. Thank you very much.